USunday school noma ulele nje ngingawuboni bese ngibingelela iy'nsizwa ney'ntombi. Cha, ngikhathaza ukuzokuthi ake ngisukume ngizomela imbokodo yami kuthiwa ayisenamazwi, nami anginalo. Kodwa nje ngithe hhayi, asingahlulwa abaholi, ngikhona ngiyisotsha engamele amanye amasotsha. Kuye kuthiwa amanye amasotsha uma iselele phansi, wena uma usenazo iy'nhlamvu uqhubeka udubule. Egameni lomusa weNkosi yethu uJesu Kristu ngicela ukuphinde nginibingelele ekuseni. Nxa uJesu ezovuswa noma uJesu esevukile, encwadini esiyiphiwe ubaba uMbuli ngokaLuka 24 mayizokhuluma ngey'ntombi ezayifisa nokulangazelela. Kodwa uma iBhayibheli likhuluma bathandekayo, kunento engiyinothisayo kulabo mama. Labo mama babekhathazwe izinto ey'mbili empilweni yabo. Babekhathazwe ukuthi phambili la siyakhona kunomthwalo oyitshe esingazi ukuthi masifika sofike siwuginqele ubani. Okwesibili, umthwalo wabo bazalwane mabehamba endleleni bakhathazekile ukuthi kaze la siyakhona ngabe uJesu somfica yini. Kuyavuka-ke kimi bazalwane uma kusakhulunywa kuthiwa namhlanje uvuko lukaJesu, kodwa kuyavuka enhliziyweni yami ukuthi uma sisathi uJesu uvukile sisazomvuma phambi kwakhe sithi nathi Nkosi mayevuka uJesu sithi nathi hhayi akakavuke kwezethu iy'nhliziyo. Ngikhathaza ukurusa kwenhliziyo bazalwane. Sikhona emabandleni, angisho la ekhaya bazalwane. Ngikhathaza ukurusa kwenhliziyo uma sizokhohlisa uJesu sithi mayevuka namhlanje sithi sivuka kanye naye, kodwa next week sizobe sikhona ebandleni sizobheka ukuthi kagudi bekwenzeka u-1 no-2 azathi omunye hhayi bengiyiphethe le bhodlela lami kodwa ngimtholanga ubaba uVakazi. Hayi bazalwane, engathi uJesu mayevuka ngempela angakavuke nakweyakhe inhliziyo. Besiyekela imona bazalwane, siyekela inhlebo, bese siyekela inzondo bazalwane. Ngoba izinto lezi ekakhulukazi ezisiphethe ekukholweni. Size sithi hhayi simzule mayevuka, size sigqume sithi hhayi simbonile uJesu evuswa. Kodwa mangisuka njengamanje la, yabo nje nginenkinga nomakhelwane wami njengamanje into engayixoxa ekhishini ayenze njengoba ngizokhuleka mina la asale wayenza. Kodwa mangifika manje ngangisasho ukuthi uJesu uvukile, ngizombuza ukuthi wenzele lento uzuqambe namanga enganeni ukuthi udlulele imekhilkhili wayenza. Yikho ukuthi uJesu akavukanga kweyami inhliziyo, ngoba kunento engeke ngiyinothise bazalwane. Yabo uJesu ngiyabavumela laba abahlale bethi uJesu wayengafuni nezilima, ethi thanda umakhelwane njengoba uyithanda wena. Ngoba uyinkinga umakhelwane bazalwane. Umakhelwane ungamnika yonke inhliziyo uyindlale njengendwangu yetafula ibe mhlophe kodwa uzoyishiya ibala. Khona ibala azolibeka umakhelwane. Bazalwane la uJesu oMaria Magdalena behamba babelungisile izinto ezinhle ukuthi uma befika ethuneni bazofike basigcobe isidumbu sikaJesu. Bayakhathazeka bazalwane uma besahamba endleleni, uma befika befica itshe liginqiwe. Leli tshe ngizoliginqelwa ngubani na? Ngizoliginqelwa uJesu. Leli tshe ngizoliginqelwa ngubani na? Ngizoliginqelwa nguJesu. Ngiyabonga sonto uyimbeko emele abanye omama kusasa. Bazalwane la uma likhuluma iBhayibheli lithi kuthe
mabengena abasifumananga isidumbu sikaJesu. Inhloso yabo bazalwane kwakuhamba beyothola isidumbu sikaJesu. Kodwa sekuyabakhathaza mabefika isidumbu singasekho ethuneni. Bayayibuza bazalwane ukuthi kazi isidumbu sikaJesu sitshonephi. La kule ncwadi bazalwane kuyakuvukeka mabeyifunda abaholi ngalesi sikhathi. Ngoba wonke umuntu usuke ethi ngifuna ukuyoginqa inkinga yami kuJesu ukuze ngikwazi ukuthi ngiyilahlele. Hayi bazalwane yabo mabesakhuluma nje kanje abafundisi kusagwetshwe kusemnandi. Hayi siyayilahla mani imithwalo, hayi siyayilahla mani imithwalo. Ekuseni bazalwane inkinga sekuhlukana sekuhanjwa. Hayi siyayixosha futhi siyitshathe siphume nayo siyophinde siyongena nayo endlini yesonto. Asishiyi lesikole siyishiya amasezwe ukuthi hayi kwaze kwamnandi. Masafike ekhithini sithi hayi zabhabe zami zacule zami kwaze kwamnandi. Kodwa ekuseni hayi angikayikho neteksi yakamdakane nje bengisho ngithi hayi suka mani. Yawu kodwa ubonile ukuthi kuwukuthi hayi kodwa mani ubonile. Hey bazalwana ake siye kuba mahansi. Yabo uNkulunkulu ihansi walidala kamnandi ngoba indaba liyibeka libe lidlula amaphiko. Kodwa bese ziyabuka ezinye izilwane bazalwane ukuthi hayi bonanga ihansi ekhukhumala esemkhulu bazalwane. Kodwa ngifuna ukuthi njengamanje bazalwane ake ukuthi makuthiwa noJesu uyavuka akakavuke nakweyabani inhliziyo nakweyami uJesu akakavuki. Amen. Akakavuki uJesu nakufunda isikolo. Akavuki uJesu ungabuka abingenza abantu eziphasayo ngoba wena ufuna ukufunda. Ngoba sinenkinga yabantu bethu abafuna ukufunda. Futhi ngeke ngithi mina itechnology yasona kakhulu bazali bami. Yasona thina sikhula ngeroyal. Wawuthi mawunika ihomework athi uthisha ahambe efuna isithombe somndeni wakho uzusithole. Hayi entuntu umpela uzugibela edanazi uyofuna emakhishini. Yabo manje ingenze ngendlela itechnology yiyo ayisafuni lokho ekuthiwa zikufune emafonini kwesikole. Seyifuna okungaphezulu. Yabo namhlanje ngithi angizoniyala abantu abami. Uma uJesu evuka akakavuke neweyakhe inhliziyo. Ngoba kunezinto engizenzayo ngeke zize zingisize ngalutho. Angeke zize zingisize ngalutho izinto engizenzayo. Akuve kubuhlungu ukuthi umuntu ethe ingane abe nengane. Ngoba mase ingane imxaka uyakhala awusazi uzothulisa abantu phakathi kwakhe nengane. Sekukhala ingane ekukhala umama. Nobaba uyakhala lakhala khona. Ngoba naye mhlawumbe usuke no-15 years 16 years. Ubaba uyakhala lakhala khona ukhala ekhaya kubo nawe uzongikhalela nengane yakho la ekhaya. Konke nje kunzima. Kunzima konke. Uyabona ngifuna ukunitshela nje ngeke ngezwe ezinye izingane zayifaka uniform yasesizimele ngizokusho lokho. Nami ngiyayihambela nje ngiphume kuyithengela u-anyanisi kamdakane. Ziyaxoxa le ngane ithi le enye yabo mina mase nje ngiphase kahle. Ngathi ngiyayibona nje sengishayela ihelicopter isindlula la kamdakane. Sengibuka ekhaya ngithi nakhe ekhaya. Lapho sengathi big house enkulu. Ithi ke le ephethwe uSathane. Le social worker libone uMamgeli izolo. Ithi le we kusizani ukuthi ufunde. Mina noma ngingafundanga nje. Mina noma ngingayiganela. Kusizani ukuthi ufunde ngoba uhulumeni imisebenzi ayikho. Hawu. Waphenduka. Ngathi lo sefuna ukugana ngoba phela lona usenenkinga nje ukuvuka gezi ubuse ekseni. Usazoyaphike kwamfana uyokwenzani? Ngoba nje inkinga yokuvuka nje ekseni uthi wesonto ugijima ethenga isinkwa la esitolo ukusula nje ubuso uhamba nazi intongo leso. Hayi bazalwane
Ngiyafisa ukuthi esikhulekise abantu bethu. Yebo imisebenzi abantu bethu ayikho. Kodwa ngelinye ilanga sinethemba lokuthi uNkulunkulu uyenza umusa. Kuvuleke okuvulekayo. Ngifuna ukuthi bazalwane ake siwaphathe lamakha ayephethwe lezi ntombi. Kodwa siwaphathele ukukhulekela into eyodwa ukuthi uNkulunkulu ulungise isimo sethu. Akekho umuntu ozolungisa isimo sakho uqobo. Amen. Ngocela kubani kuNkulunkulu amandla bazalwane siwaphiwe uNkulunkulu. Akekho umuntu ozovela ngokuhlakanipha kwakhe. Bazalwane kuvuka kimi ukuthi uma sicabanga ukuthi sihlakaniphile kuyovuka lencwadi yaSolomoni. uSolomoni bazalwane wayeqale konke ukuhlakanipha kuNkulunkulu. Kodwa ngelinye ilanga uNkulunkulu wafuna ukumvezela ukuthi mina ngihlakaniphe kakhulu kangakanani kunawe. Uma emnikela kumaFilisti ukuthi amphuphe amandla la emnike wona, wake wakhumbula ngelinye ilanga ukuthi mina ngake ngacela lokuhlakanipha kuNkulunkulu. Kodwa namhlanje amaFilisti asengenza upopayi, angimisile la ngiyadansa ngenza konke ngoba sebona ukuthi ngiphelelwe amandla. Yini into uSolomoni ayicela? Wathi inkosi ngimise ensikeni ukuze ngithole amandla amasha. Kungani thina bomama singawacela amandla amasha njengoba sihlushwa izingane zethu kangaka? Ngiyacela bomama, ake sithi namhlanje makuthiwa uJesu sithi uvukile, sithi inkosi awukusiphele amandla okuthi abantu bethu abake bayeke ukuthi idakamizwa, abake bayeke abantu bethu ukuhamba baye bafanele beno-12. Hayi bazalwane, ayikho into ebuhlungu ukuthi uyayigulela nawe uyayikhiphela noma izinyo noma uyiphathelwe indlebe. Thina vele sesibadala i-old age sisiphethe. Kodwa uthi uyabuka eklinikhi o-13 years 12 years, uyabona nje ngesithi into abayaseDubai seyisinda kwesona. Inkinga nje yodwa bazalwane. Hey bazalwane, uNkulunkulu ngeke uthi uyashaya ngabantu bethu. Yithina esishaywayo ngabantu bethu bazalwane. Kodwa ngifisa ukuthi namhlanje masathiwa kuyadingwa kuginyitshwe. Hayi bazalwane, ake sidingele umkhuleko wethu kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu nathi akakasihawukele. Ngiyithanda le ncwadi bazalwane mayikhuluma lapha kuverse 17, wathi kubo zindaba zini lezi. Angithi bazalwane mangabe oMaria sebejikile sebeyamemezela ukuthi inkosi uJesu ivukile, khumbulani phambilini oyesenzile isithembiso ukuthi ngosuku lwesithathu uyobufa aphinde avuke. uJesu uyabuza kubafundi bakhe ababehamba baye eMawuse bengazi ukuthi sebekhuluma naye uqobo, bayabuzana endleleni uthi izindaba zini lezi enikhuluma ngazo, ngoba bona babekhuluma ukuthi uzwile ukuthi uJesu uvukile. Uyababuza uthi izindaba zini lezi enikhuluma ngazo. Bathi wena ungowaphi ongazi ukuthi inkosi uJesu uvukile? Namhlanje ngifisa ukuthi bazalwane, abathi mayevuka uJesu singabi nale ndaba esizoyixoxa ingasile bazalwane. Ake sibe nale ndaba ikaJesu bazalwane, ukuthi inkosi siyabonga ngoba usize la wasusa la wasibeka la. Ngoba bazalwane inkinga into yomuntu ongazani nomoya oyingcwele. Yabo umoya oyingcwele, yabo manje mangathiwa awazani nomoya oyingcwele uzophuma la. Thobe kunjani ebandleni lakho? Hayi ngiyatshela wena, hayi ngiyatshela, hayi angidlanga nje ungibona ngikhokha imali engaka, ungibona nje hayi amakhekhe ngigcine ngawatholi ngizwele indaba ukuthi kunamabhakede. Awungimbathile umoya oyingcwele, awuzange waze kumbatha umoya oyingcwele. Umuntu ombathe umoya oyingcwele uzothi uma ephuma la athi hayi yazi uthema ekuthiwa nje uJesu uvukile, nami ngamuzwa kwami inhliziyo ukuthi hayi uvukile uJesu, nami ngamuzwa ukuthi hayi nami ngizelwe kabusha manje ngizoba umntwana kaNkulunkulu engizothi ngelinye ilanga nami uJesu uyinkosi nomsindisi. Hey bazalwane, ngaye ngathi ngelinye ilanga singamphiki uJesu simbathile.
unzima kabi umuntu ophika uJesu egqokile. Baye bathi abazi kangcono-ke hayi iy'ngubo zesonto azisho lutho, vele azisho lutho. Lokhu i-uniform erepresent ibandla lakho ukuthi mina ngabuthwa kule ndawo, ngiholwa kule ndawo, but inkinga ivangeli likuwe ngaphakathi. Ivangeli lomuntu nomuntu likuye ngaphakathi self. Uma uthatha uJesu umfaka ngaphakathi, akukho kuyemehlula uNkulunkulu bazalwane. Angikhathali ngahlangabezana nasiphi isimo. Kunabantu labathi uma bexoxela izimo abandlule kuzo, athi kodwa ngoJesu namhlanje nakho ngikhona ngiyaphila. Athi ngoJesu ngimile ngiyaphila. Bese kuba nomuntu ozothi hayi mina ungibona nje, hayi mina ngifuna ukukhehlelezi, bangishaya ingabo, buka nje nginjani, buka nje. Hayi ayisebenze ikakhehlelezi ingabo, ihamba iphelele isikhathi. Yonke into ine-expiring date bazalwane. Ngifuna nikwazi lokuthi yonke into ine-expiring date bazalwane. Namhlanje thatha